Kusenjalo uhehe izindimbane zabantu umcimbi wosuku lokubungazwa kwabesifazane obubanjelwe eThekwini. UNdunankulu wesifundazwe uthi kumqoka ukuthi sikhumbule ukuthi le nkululeko ifike ngegazi nenyembezi zabantu besifazane. Kubalekile ukuthi sonke sazi ukuthi le nkululeko esinayo namhlanje ayizange ifike mahala, kepha yafika ngezinyembezi, yafika ngegazi, yafika ngemphefumulo yabo mama yabo baba bethu. Abesifazane abebethamele lo mcimbi bathi sikhona isidingo sokubungaza lolu suku, kodwa ke bacela ukuvikelwa uhulumeni. Kufuze ukuthi ilanga sami ngesitamase endaweni yethu singasabi igebengu ngoba sinqobo yomama. Sikhona sabantu besifazane kodwa akusekona kahle, sekukhona la seqala ukonakala khona ngoba njengamanje sabantu besifazane siyahlukunyezwa, ingane zethu ziyahlukunyezeka, ziyarepwa emakhaya. UNdunankulu uthi uhulumeni uzimisele ukuguqula isimo sabantu besifazane ngakwezomnotho. Njengamanje kunabantu besifazane abangaphezulu kuka 1500 abaqashelwe ukufaka ama-Wi-Fi kwamashu.